Ngiyabingelela ilami igama uSiphiwe Mfokantombela bengicela uqale ungena kuleli khasi mntaka bakwenza ukulunga intofozo usubscribe button ukuze indaba uzithola ishisa sonke isikhathi. Wengaza kwethu ngaphandle nakhuluma nemali ehlele phezulu kodaba engeze ngalo. UNdunankulu wakwaZulu umntwana uMangosuthu ukutheleza ukhiphe umbiko ukuthi ke iSilo Misuzulu kazwelithini silashwa Sbhedlela eSwatini ngemumva kokuhlatshwa ukugula okungaqondakali. Yize suleleme iSilo kuthiwa asifunanga ukwelashwa kuleli kwazise inkonyama nendlovukazi bahlatshwa ukugula balashwa kuleli kodwa bangasinda. Lo mbiko ke obuqhamuka ke ngaphansi komphakeli weindaba eSouth Africa ohamba phambili iSolezwe eyona ke abaqinisekise lezi indaba ke inganza kwethu ayihlana phana comment section usho ukuthi wena ngabe kuthini ukuphawula kwakho mayelana nalolu daba ongathi ke kuthiwa ke ungathi kubafake ke ushevu ngathi kuthiwa impela ke njengoba kuthiwa nje ugula ongaqondakala ngathi ke impela ngathi kunesandla ke semfene esolakalayo khona ke